ngibingelela ababukele ekhaya bafowethu ngike ngangena egroundini ke manje la kudlala khona kuzodlala khona ifinal ngithemba ngithi la mfethu ungahlangana nokapteni wakhona wenye team ezodlala ifinal ngizongimi nengixoxa kancane ngiyona sawubona bhuti njani Yebo bhuti njani? Ngiyaphila mfethu sazi selopha weekhathi TV2 mfethu ngicela uzicatha uba kubabukeli ekhaya Sanibonani babukeli igama lami kuNtokozo kaMthetho uCaptain uJona Masters. No mfethu ngiyabonga mfethu nijoyine kanjani la naze kanjani kuzoba ne-tournament namhlanje Sazi ngabo coach bethu banabantu ababaziyo nabo so njengoba sinathi sidlala kanjena bachazeka so basibiza ukuthi khona i-tournament ekanje sifike soyidlala. No ngizwa kahle mfethu ngiza kuthiwa le tournament MK Youth League nani nibonani kwi-youth nifila kanjani mhlawumbe niyaqala ukujoyina i-tournament enjengale mhlawumbe yepolitiki kona Yeah siyaqala and for now sibona izinto zihamba kahle and sihappy kakhulu. Yeah. No mfethu ake sihlebe nawe mfethu uzokuthiwa unumber 1 uzothola nje mfethu Ngokuzwa kwami ngizokuthiwa uzothola i-trophy nama medal. Oh hayi ngiyabonga mfethu ngikufisela inhlanhla mfethu nidlale kahle Siyabonga kakhulu nathi. Ngiyabonga mfethu Sure babuke wethu sawubona unjani Uyaphila unjani futhi khona mfethu ukhuluma nosaziso lopha weekhathi TV2 mfethu ngabe wena ubani uyini mhlawumbe ethimini mfethu ngasana Mahwako captain weteam Alright mfethu yini igama yeteam yini Young Brothers sidabuka kwakhe eMlazi Okay ngiyabonga mfethu kuza naze kanjani namhlanje la khona i-tournament ekhona ye-MK Youth League siye sayinforma ngocoach wethu sijimini last week so saqoma soyi-honorisha Okay ngiyabonga mfethu ngiyaqala mhlawumbe ukujoyina i-tournament ehlangabezana mhlawumbe ehlanganisa mhlawumbe ezepolitiki noma nana ejoyina before siyaqala this is for our first time Okay mfethu ngicela ukubuza ukuthi uzizwe kanjani nje mhlawumbe ngoba nidlala kwenzakalani nje ngaphakathi nizizwa kanjani sijabulile because izophuhlisa inkamva lethu abanye bazobona la sidlala khona baye phambili so i-opportunity right for youngsters Okay ake awungihlebele mfethu la sihlebe nawe sime ngokuncane nje mfethu kuthiwa unumber 1 uzotholani la number 1 uyothola i-trophy ne-medals nemali yes Okay wena uthi uzoyithatha noma ninovalo uthi uzoyithatha ngo-5-0 score hayi ngiyakuzwa ngiyakubona ngathi uyayithemba ngiyabonga mfethu isikhathi sakho Danke bhuti ya babukeli siyabonga kakhulu bafowethu sesakhuluma nengxoxo la anytime manje bafowethu singaqala mhlawumbe ifinal bafowethu sila ka AA bafowethu engisho bafowethu la lenhlelo la namhlanje ihlanganiswe iMK Youth League Hayi ke bese kuyiso ke isikhathi ke sokuthi kuyiwe kuyifinal phakathi kwamaqembu amabili akwazile ukufinyelela kuyifinal okuyi Junior Masters kanye ne Young Brothers FC lamaqembu ke ashayana ke namanye ke kodwa wona ke afika ke kuyifinal njengoba nje isizosuka lapha ke bekumdlalo lo obuorganizwe yilo phela iqembu leMK Party Youth League program. Hey baba. Serate chitsenito. Njani sibonge sibele ekseni kuze kufike lesi sikhathi lesi sizo hand over i-trophy kulabo abadlale kahle abawinile esithemba ukuthi nangokuzayo bazobuya bayidefende i-trophy yabo ngibonge nobuholo obunangaphambili be-youth kusukela ekseni sindawonye siyabonga kakhulu umsebenzi omuhle engathi singabambisana njalo singasadedelani uma ngabe kuya kwenye indawo futhi sibe khona sibonga nje umusa nje wena ngizocela unumber 2 basondele bezobamba izandla bese uqedile unumber 2 bese siyivala ngama champion ethu Mashallah izandla bo.
bafethu hayibo. Oh. Ratata bafethu. Hayibo bafethu ifikile MK kwa right kwamnandi ndasikhona ka AA. Sisonke bafethu event iyaqhubeka bafethu khona escape la. Si right sonke kumnandi kuzoba mnandi futhi sonke bafethu. Yabona-ke njengamanje-ke sekulindeleke ukuthi-ke kungeneke oshampeni-ke kuyibona-ke abakhale bemuka-ke nendebe abawinile ngo-1-0 beshaya yona phela i-Junior Masters, ama-champion, ama-Young Brothers. Njengamanje-ke kulindwe bona-ke ukuthi bazonikezwa-ke i-trophy yabo njengoba ubona-ke nabo-ke sebeqala-ke bengena-ke njengamanje bexhawula izandla-ke kubaholi nabagqugquzeli bosuku njengoba ubona nje hhayi yinhle-ke lento-ke siyafisa engathi-ke futhi ingaqhubeka lento igqugquzelwe iqhubeke-ke iye phambili kube mnandi intsha iveze ikhono layo. Nakho-ke sebengena-ke abafana-ke manje sebezothola i-trophy yabo-ke. Madoda, abagcina madoda bazalwane esibenzi kaNkulunkulu njengoba kuyisonto kuyisonto.